inkosi sisinayo kwaZulu liphumile ilanga imsamo yethu sizohamba kahle cabanga ukuthi awusekho umsindo esisawulindele sicabanga ukuthi nje inkosi siphele esihlalweni bafowethu ayiqoqa abafowabo mabekade bengaboni ngeselodwa sikhona besihamba nomdlokombane ingane ezingonyama ngeke silahle na loNdlunkulu ngoba okusuke kwenzekile kuhlale kufika kunayo yonke imizi akhona la eNdlunkulu kuphela ngoba nasekhaya nakini inkinga ayikhona ngabeke bese nifuna nina-ke bengathi inkinga inkulu lapha kwaZulu kuphela nisifakele ihlazo kwezinye izizwe amaZulu namhlanje-ke akusekho nkinga inkosi ikhona kuphela nje inkosi yona ngoba abantu bayo bonke ngabantu bayo ingababambeli abantu igqubu inkosi abantu bayo uma umuntu ehlanya uhlanya lwenkosi yikho ngithi bafowethu ngicela ubumbano manje eNdlunkulu liphumile ilanga akusekho siyobuye sikhulume osebekubuye kukhuluma ivele yobe siqaqa lento ukuthi iyagcilaza ke ayobe sigcilaza ke lento bathini ngesuku bari e tla o hlekefetsa ntho ena ha o sa batle ho mamela Dr. 3 seconds hore o re morena o mona ka khangela morena kwa mona ka khangela morena wa masu tutu manje utsamani mo jobe utsamani ka na beke e tla ke a marena ke dula mo udula ka mo ka far Ye. Naye le ndoda uMabalengo ena ifaka amasheni kaSuthu awumbuze ngeSuthu ukuthi iphi imali yakwa yami ukwahapha ambuze Mute kaSuthu uri masheni wakwala moshopo reka masheni mute uri Dr. Kubuza uri na Yona kwa wapere ni chain jena. Urekida shopo yesi. Wakwala mu. Yabona nje tshele mntanami. Yabona ngitshela ngithi yabona ukuthi uke wayibona insizwe engaka lenje. Awubuke lentebe ushichain awubuke. Awubuke. Ngithenga nonke. Ngithenga nonke. Buka lentebe uyabona ba. Angithi ngiyabona namhlanje la. Hayi shapela bafowethu. Wonke umuntu Akuvaleni bafowethu. Akanishayini ingoma kaMabalengo ethi Mabalengo bayifuna imali esefa ngeSuthu. Kiri. Chelete yakho apha. Chelete yakho apha. Mabalengo. Awusho kahle. Wawuthini wena mawuthi ubufonela zathi ingane ngiyo. Ungajama ukutholana la. Hawu. Mabalengo uzowake manje. Lapho nomkhala phela manje yayaphuzwa ukufika. Unobantu yami ngiyafika ngoba ngibona ngathi khona okhona. Hayi phela waqashe emotweni ungabafani. Ngikade ngipasha wena. Ngizole ndawo. Ngipasha amageba ukuthi amathathu usaphela ukuthi Hawu ngiyaphila ndawo. Tshela abantu ukuthi ngwelesi sibana amabalawo yiyo lawo. wona la. Yiyo lawo amabalawo. Awe ngisho ngayakho. Ngisho ngandizwe lensizwa lengihamba labathi Mabalengo. Mabalengo. Hayi lena lena ababethi bayingane ngiyifonela ngathi abafana bakhona cha ngamfonela asezithi ingane sayogada ngathi kwaphimuka ngifanele ngabafana sebezingoma Hawu usishayela ngokukhanda. Semoyeni namqeqeqa. abantu abachatha khona bazoba flex. usho kanje Ukuthatha awukudala ukuthi Mabalengo awukudala Mabalengo yadala lento kodwa yadala umzulu ongabhatanisi. awudala ukuthi
hayi bafana ayibaxolele le nto ngoba le nto igqilaza online igqilaza online manje Israel. Awubuka nje konke okufafapulana igqokizile. Igqokele iqobo lwayo ngofafapulana.